Ukwenzela ukuthi uphumelele. Ngoba phela kwesinye isikhathi uma nikhuleka kudinga ngathi ukuthi ningabaningi. Noma nibabili nibathathu nihlangene ngezwi lakhe. Amen, amen. Mhlambe noNkulunkulu angagcina sesizwile ngokuphuthuma ebesemsindisa nangu umala. Amen. Hayi bengeke ngikwazi ukungezi. Hayi izimanga zakho mfundisi. Hayi. Hayi umsebenzi kaNkulunkulu. Hayi ungothunyiwe ngempela. Uthunyiwe. Kunjalo. Hayi kunjalo. ungimangaze nje mose usungitshela konke. Ngaze ngakhumbuza umfazi, ngakhumbula umfazi waseSamaria owathi ngimbonile ongitshele konke. Hallelujah. Hayibo, into oyenze kumina. Nasi futhi esinye isibonelo, oh Nkosi. Uyazi ukuthi ungcono. Hayi uNkulunkulu uyasebenza. Uyasebenza. Hayi uyasebenza. Amen. Hayi uyasebenza. Ngibona imisebenzi yakho uNkulunkulu. Hey, Hayi kwaze kwagcwala bo kwami. Ma, Hayi nene, ngavuka ethuneni umgobhozi uthi khona indoda elokhu igqigqa nje la kwami angazi ukuthi ilandeni. Buthwani kanti la kwami. hayi bo ma. Ulethe umkhuleko umfundisi. Kodwa Nangu makhelwane- noma uma Bloss usekhona makantini. Ukhona nani? Ma, bazokhulekela umamncane, angithi uyazi umamncane ukuthi akekho right. Hawu. Makhelwane. Kanti wabanjani wena? Noma ukhulunyiswa ukuthi awuzazi izimanga ezenziswa umfundisi la. Uyazi lo mfundisi ukuthi usesebenze kanjani? Kwayimina nje, kwayimina usengisize kakhulu kabi. Umfundisi unezimanga. Ubani lo? Akusho lutho ukuthi ubani. Hawu Nkosi yami akusho lutho izimanga uthunyiwe ugcotshiwe ke Amen, futhi. amen. Nayo imphumela. Ubengenjena phela udadweni. Awumeke ungowakwaba isibongo ke udabukaphi? Hayi bo ma. Kazi uzwa kanjani? Asibalulekile isibongo nokuthi udabukaphi, okubalulekile imisebenzi. Amen. Amen. Hayi inkosi impela uyovuka umgobhozi emathuneni. Basekhona indoda nje lokhu igqigqile nje kwayo. Yehli yenyuka. Hayi cha. Igqigqa kahle ngoba iletha imisebenzi, ithunywe umoya oyingcwele nje. Uyanqena ukuthi ngokuzayo iye kwakho. Hayi la kwami. Hayi ngoba Kanjani? bafazi sengila. Angizwani ngila. Kodwa Sengizwile. makhelwane, iya kanjani kwami indoda ngoba le ndoda lesiyazila la kwakho. uNkulunkulu wayithumela la nomoya oyingcwele konke bathakizela Amen. Amen. waphulukisa. Athi Usatheni uNkulunkulu kuJesu? amlethe umkhuleko la ekhaya. Ukuze aphile udadewenu. Amen. Angizile Amen kabi. mfundisi. Angizile kabi. Lalelani ke. Ngininikeza only 3 minutes. Into engizoqhamuka nayo la. Ngizoninenebula nonke. Niyangizwa? Hlisa umoya mntu omdala. hlisa Hayibo, umoya. kanti unjani unyoka? Hayi. Awuzungitshela ukuthi ngenzeni. Ngoba la ikwami. Ngiyahamba. 3 minutes. Yeheni webani? Nizowuzwa umoya wemvubu. Ma, useyaqala wena umkhuleko. Nizowuzwa umoya wemvubu. Ma, uqala umkhuleko. Ngiyakutshela. Sizoholela umoya oyingcwele thina uma uthi asiyeke sizoyeka. Uzowuzwa kowemvubu. Kwakwaba khona umoya wemvubu. Hayi uma ke. Hayi uma. Alukuzwa ke lokhu. Cela vele sibambane izandla sivala amehlo. Ke sikhuleke ngempela. Oh, Jesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Siza phambi kwakho siyazendlala. Oh God. Nkosi. Sithi hlisa Nkosi ingelosi zakho zasezulwini. Amen. Naku umntwana wakho. Heal the soul. Msindise uNkulunkulu. Ah, glory to the Lord. Glory to Jesus. Msindise ukhiphe wonke umoya omubi omgulisayo. Ngegama lendodana nelikayise nelikankosikazi kayise. Nengapha amen. Amen. Hayi, asithembe ukuthi uzosinda kodwa sivele sithi usesindile. Awusindile, usindile, usindile umama nje usindile. Hayi uyasinda. Konke nje kuzohamba kahle. Konke kuzohamba kahle, konke kube kuhle nje asinda. Awu, awusho umfundisi. Uhlala vele umfundisi. Ey mfundisi usiwakude kakhulu. Suka nje impela nje kujuleni ngempela nomhlaba. Akanawo abantu abamnakekelayo. Ey ngihlala ngedwa emqashweni, engihlala nje kwelinye ikopana, ikopi nje umkhukhu impela engiqashe kuwona. Shuthi nje awunaye umuntu okwashelayo mhlambe oklinelayo. Awu lutho ngihlalela ngedwa nje, ngihlalela ngedwa nabantu engihlala nabo abanandaba. Hayi bo. Abanandaba nje abanginaki. Yabona nje ngize ngiyiwashele kwesinye isikhathi ngikhokhela umuntu angiwashele. Hayi bo. Hayi fanele ke ngithi ukufika ngizokuwashela. Hawu ngajabula kakhulu, ngajabula kakhulu nje impela. Ufike nje uwashele. Sesingadedelana ngoba sesiqedile ukukhuleka. Amen. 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 Hayi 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 kona uzosinda ma uzosinda nje. Yabona ngiyase uzosinda. Uzosinda impela. Bakhona kodwa bakuphekela mfundisi. Hayi ngeke ngidle lapha ngihamba masitendele ngiqashe kuyena noma ephe ngqavu ke. Gxabhisa ukudla okugxabhayo nje into ongayiqondi. Ngidle phela ngoba ngizobe ngizothini. Hayi ngeke akulungile lo. Hayi ungashaya lapho uzolimala sisi. Uzolimala manje. Ngiyeke mfundisi. Hayi khululeka ma ngijwayele ishosha bandla nami. Mhlambe nje sengigcolisele inabukele nje yancinci. Mfundisi hawu semahla amazwi akho. Cha mhlawumbe uchamile. Ngicela sivele sihambe mfundisi. Ngicela sihambe mfundisi ngeke phela. Ay siyohamba nenkosi. Sala kahle ke sine umbheke inabukele uma. Hayi inkinga mfundisi. Sale kahle. Kodwa mamncane yini nawe mamncane yini? Ngoba phela usuthandazeliwe. Hayi. Hayi. Yini? Singikubhekela amanzi ngeke hayi, ngathi ngikufunela amanzi. Hayi. Hayibo. Mamncane usuhleli kanjani? Namanzi. Ngcono ke. Hayi kantini. Kwenze njani? Ngiyakufuna phela manje ifoni awusayibamba inkinga yakhe kuphi? Awu phela ngeke mina ngihlale ngikhuluma nawe. Oh, sekunjalo manje. Hawu kanti sizele la usho ukuthi sizosebenza imali. Manje uthi angicabangeni mina ngingasayibamba ifoni. Ah, inkinga ucabanga kakhulu. Oh. Iyona inkinga yakho. Imina nginkinga. Ucabanga kakhulu. Sekunjalo manje, sekunjalo. Hawu mamgumela. Akusona inkinga la wenza lapha. Laphi? Yini lento basala lapha uwuta nengane sesifana. Hayi ungahleki, ungahleki. Ayihlekisi nje lento. Hawu mamgumela. Sizosebenza la, sizosebenza imali. Kunjalo. Ubulima abantu losibuza lapha. Utawutana nengane kasiswami. Kahle hlisa umoya. Yabona mamgumela. Uzela amantombazane la. Hlisa umoya. Yabona lento ade kenza ngale. Ngiyenzela lento yethu. Ukuthi untombazane lo mesesondele kumina kuzoba lula wonke umuntu uzosithemba ngoba uyabona uma wakhe ngithi uyamlalela. Ungangenzi isilima. Ungangenzi isilima ngiyakwazi ukuthi unjani. Hayi shiya angithi uyabona ukuthi umama wale khawulalela ingane yakhe. Meke yakhuluma uyathamba. Ngakho ke mesondele kuthina ngeke azasisole. Lo yonke into esisho kuyena uzoyijika uma wakhe amphulisha. Oh. Hawu. Yazi ngiyasho ukuthi ubona lo ngimbonayo uthi nje. Awu songibona ngisho ngidlula kancane. Hawu ngikubonile phela. Ah kodwa mamgobhozi. Ah phela uJesu uthi angithi uzothandaza la. Umthandazo wokulala. Hawu siyabonga. Ayi kodwa siza kwafika ngempela yazi ngezwa nje ngempela namandla enyuka ngempela. Hawu kodwa mamgobhozi. Mfundisi. Cha kodwa ngempela kuyazi mase ngiphumela obala nje ngempela yazi mawuleduze kwami khona into engiyengizwa ngempela uthi hayi iyenzeka nje ngempela ushintshe nje nomoya wami ngizwe ukuthi hayi cha ngempela. Ngizwe ukuthi hayi cha ngempela khona into eyenzakalayo. Ngempela. Angiphathi ke kona ke mase umoyizela. Uyabona uma kwamoyizela. Hayi. Kuyazwakala. Hayi ngempela cha kodwa ngiyabona ngiyafisa ngempela ukuthi sike nje si awungamnako ungamnako uyamazi. Cha ngempela sike sithi nje uphuma ngempela sike shaya. Sishawa umoya. Sithi uxoxa nje kancane. Ngoba phela sengithi uma ngikubona ngikubonele la ekhaya. Phela. Ngizwakala hayi. Cha ngeke ngikubone nje ngempela umoyizela nje ngempela nawe. Angiboni. Hayibo. Ngeke. Hawu. Umamncane. Hayi bo analutho. Analutho. Kade ngisasho nje ngempela. Ngoba phela nalento yethu nje ngempela ngempela sike sithi nje kuyithatha siyibeke kwenye level. Sibeke kwelinye izinga. Kwelinye kwelinye izinga. Hayi ngeke mamncane ukuthi ngimfunele amanzi. Hawu. Hayi ngiyabuza ngimfunele amanzi ngeke. Wesibodo. Wemshiphatsana. Angithi ngikuchazele. Ungangenzi ngisolo. Angithi ngiqeda ukukhuza khona manje. Mamgumede. Amaleveli ani la ukhuluma ngawo? Inkinga yakho iplaneza nami awuyifuni, ufuna qhamuke wena kuphela namaplani. Cha nje asikaze sikhulume ngeplani yamantombazane. Uyena ozosondezela umakhelwane lo muntu abadonse sibe nemali. Ingane kasisi wami le. Angiphiki. Futhi ayifa. Umuntu engize ngaye la usisi wami. Ilunge kabi lengane, ngicela ungayifaki lento yakho. Ikona phela ngiyisebenzisa ngoba abantu ilungile, abantu bayazi into elungile, ngiyithatha ngibe eduze kwethu. Izosilethela abantu. Ngoba ngeke bayisole le ngane, ubani ungasola le ngane? Yabo wena, mange ngafuka la, masike saphuma la. Ngizokubamba ngikorobhe ngalesi sihluthu sakho uzongithola kahle. Iyona ke bento obujaha ukisho. Uzosindela lokho nje ukuthi ngisho. Ngabe ngusaphi? Awuphumi. Lungile sengokubona kusasa. Yanuka futhi la. Nomchamo wembuzi. Hlala lesibotho. Ima uthe ama Abameli kumele siqisele sihamba abameli. Ukuze sicilise uma ukuze sibone ukuthi akukho lutho, awunabugebengu, angakwazi ukuthi akwethembe njengoba nami ngikuthemba. Ukuze sizokwazi ukuthi ke sithi mase sishada sishade kahle ngaphandle kweyinkinga. Umshado. Ne phela ngithi uthe simele sinyuse lobudlelwane bethu to another level. So ngiyacabanga ke mina ukuthi uma sesishada kube ukuthi nje yonke into ikliye noma naye akanankinga, useyazi nje ukuthi uyindoda engayethemba. Oh hayi. Hayi awuke ngithi ukuyangale kancane, ngizobuya ngithala nje la. Ngiyabuya manje kwanyakazi. Khona into engifuna ukuyilungisa nje lapha kamakhelwane lapha mase ngiyabuya. Hayibo. Ngiyabuya. Ngiyabuya. Manje usuhamba manje? Ngiyabuya. Hayibo. Thatha impahla zakho, thatha impahla zakho sihambe manje. Inkinga isekuphi? Angikwazi phela ukuvele angithi ngiyagula mina. Thatha izimpahla zakho sihambe manje. Iyona into ezosibambisa ke le. Ngipakishisa. Cha cha cha. Angithi ngiyagula mina lana. Ngilele mina la. Ngiyakutshela ukuthi thatha impahla zakho uhambe manje nakadini. Sekwenze njani? Uboneni? Mamgumede, ngizokuchazela ngendlela sesihamba. Ngicela ukuthi ngichazele ngendlela sesihamba. Angiphumi ke la endlini. Angithi yona into ezosibambisa noma sesibonakala sesiphuma mina nawe sesinywa bakuzothi ubani? Mamgumede, angithi lo mshana lakho usine. Wenzeni? Usinesho ukuthi ungizwile mina ngikhuluma naye, wayithatha ngenye indlela lento ukuthi kumele sithathe lento yethu siyibeke kwelinye izinga. Usihambele watshela umama ukuthi soshada manje, umama uyolanda abameli ukuze bangiphenye. Lento kade ngikukhuza ngayo la. Oyiqale lapha endlini. Ngakukhuza waqhubeka, waqhubeka. Wakho cha musukuthi ukhokho awuzothi Aseke isikhathi salokho Mamgumede. Uphuma ubhomba. Ubuyibhoza uphuma la. Uhamba kanje, uqhaqhamuka. Ngisaphethe ngiyakohlisa ngithi hayibo. Hayibo ngoba bengiyazi le ndlela uthi uyaphi. Wakhwela ngisho nangengane ngisaphethe ngiyakuphebeza ubungezwa lutho. Usuyayibona ke lento manje. Abameli benzani ke phela uthi uzolanda abameli. Bezonzani? Uma wakho uyabonza yikho lento yami. Ufuna bazongiphenya bathola ukuthi ngubani oqhamukaphi. Ongaphambi ukuthi nishade ngoba phela Uyabona ukuthi kubalulekile ukuthi ungilalele. Usuyabona. Uyona lengane ezongenye indlela mina bengichaza ukuthi njengoba ngithi sibeke kwelinye izinga ukuze angisondezele amakhasimende abantu. Uyabona makuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili kusuke kukhulunywa ngento enje. Ukuba ubungilalelile. Ngiyavuma ke Mamgumede ukube ngikulalelile ngakulalela kanjani manje thatha impahla zakho sihamba. Cha kwazi, kakwazi. Awena yini ungena amanzi emadoleni manje ngalento nje uthe bangase bani akusona phela into yamanje leyo. Mamgumede uyangazi ukuthi ngisawumfundisi omncane ngisazakhele igama angifune kuboshwa angifuni lutho. Igama lento yokufundisa ayinamali ohlupheka uzofa lalela. Mamgumede Cha, kusemzansi la akekho umuntu ovela acebe nje ngaphandle ukuthi angcolise izandla zakhe. Nawe kufanele kube khona okuthile Nakhuluma ozokwenza. usheshe bese siyahamba. Lalela-ke, kusasa kunomunye umsebenzi. Yabo masike senza le nto. Buka nasi, ngithembe mfundisi ngeke siphinde sisebenze empilweni yethu. Mamgumede nje angitshela mina ngifuna ukuhamba manje indaba yakusasa ngisayingeni. Ah, wawukwahle. Angisayingeni wedwa Sizolala nje ubusuku obodwa bese uba yikusasa. Ngeke silale-ke kusasa. Mamgumede ngifuna uhambe manje. Salukwazi salapha ngaphesheya. Lo mzomu lapho one one olaphana nje one yini le nto? Uma uzohlaza kodwa uyabona uzohlaza. Kuhlala isalukwazi laphana. Lesa salukwazi sasiwuthisha. Siqeda kuthatha umhlala phansi sizophunyelwa izimali ziningi nje imali zazo ezimpesheni nazo zonke imali sasiyilondoloza. Ngakwazi kodwa ungilalela. Okumnandi ukuthi ke asisenabazukulu asisenabani akukho umuntu ozodla ifa laso. Asinamuntu ozolidla ifa. Kambe ubani ke mhlawumbe khona nje la ongadla ifa? Ubani ongenankinga nokudla ifa la mfundisi? Ubani? Ubani angitshela? Ubani ongenankinga nokudla ifa? Ubani? Ubani? Eh? Yimnawo. Hawu ngangibali Esigigini. ngiyahamba mina manje mamgumede. Indaba yakusasa ngazi amafa esitikini nenteni. Manje awusajabuli ngisho sengikhuluma ngemali. Uyabona nje I-right imali mamgumede. Awu inkeshe ezilapha phansi. Mina lapha mangase singene esihlalukwazi ingagcwala imali. Ungayibona igcwale lokhu ithi lokhu. Lesa sikhwama singihamba sesithulele lonke lasidwedwe lesingayithulule. Isigcwele imali sithi. Ngeke mamgumede. Ini? Asihambe manje. Uyasazi izalukwazi zimthanda kanjani uJesu nabefundisi. Manje ngase lapha nje angasinika yonke into. Anganikela ngisho nangomuzi loyana. Siwudayise loya muzi sithathe imali. Umthetho akanikele ngomuzi umthetho uJesu uthi akanikele ngomuzi inkosi umthetho. Yini ngathi wena bese ucabanga ube nengqondo encane ngangenzwa inyoni. Hayi mamgumede. Buka isithombe esikhulu. Hayi mamgumede. Uyacabanga nje ungasawuphinde uhlale la. Ungasawuphinde uhlale kuloya kwaGumede. Kodwa lo sokwenza ke manje. Umhobholo. Umhobholo. Uzokwenzani? Umhobholo kodwa uzokucebisa ekugcineni. Okay. Kusasa ekuseni ngiyavonga kulo mama siyahamba. Phela kusangenzeka kuba ukuthi mhlawumbe Ah, kwenzakalani? manje uthi uzokubuka uzokubuka nje ungene esangweni bese kujikijela ngemali. Nawe phela mngeni kancane uyabona. Ngizokuthiphisa ngizobe ngikhona ngilongu kuhlebezela nje. Amameli bami malengane uma befika. Ngeke phela befike kusasa kanti yini wena manje sekuzokufika sekuzokuthiwa phaqa. Kanti nina senishada manje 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 ngoba phela nawe uzokwazi. Uyazazi inkulumo eshilo ngami. Kwamanje akafika nenkomo athi mfundisi ashade. Kanti wena umfaki uyifakeni lengane wena? Angazi, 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 Angazi ngempela angazi. ngiyazi yena umuntu akasese ushimile kodwa manje yini manje mase Kodwa nami senhlula utholela ingane indoda nje uthi ishade. Kodwa wena nawe njalo ukhuzile ngalento. Nawe ngene enganeni uyitshetshe uyabona. Kanti yini wena? Awuyindoda enjani usukuthikithiza kangaka? Kodwa mamgumede kusasa ngeke kulo gogo. Siyagcina, siyagcina yebo. Ngiya mangiqeda siyahamba. Hamba phela manje ngizokuza kulonto nje lento lapha Ngizobona kusasa. Hamba awuyindawo kodwa. Yini? Yazi umuntu wavela wakhetha isithithithi ke manje useyitatazela ke manje ke. Usengathi uyena umfazi ke manje lana useyitatazela idlula mina. Uyaxelisa. Shuthi kumele ngiye ngivele nje ngizokuphekela. Impela, impela ngoba lo mxhaphise Hayi awulungile, awulungile uthule umxhaphiso zonke izinsuku. uNkulunkulu wami. Awu, kodwa niyamhlukumeza kodwa nibona. Ngiyambona ukuthi Wona lo wathi ngigxobhisa waqina iy'nqindi-ke manje. Manje ngenze njani mina? Ngimbelethe. ngiyambuyisa. Cela vele sibambane izandla sivala amehlo. Oh, Cela vele sibambane izandla sivala amehlo. Awu Nkosi. Sifika zisandla. Sengithi ngisenganeni. Yaku right, enza njalo mamgaba. Oh, Uzosiletha kumele isandla ngiphuthe ngeBhayibheli kanje. Hayi hayi mhlawumbe nami ke ngithe ndamncinci. Ah, mfundisi aku ayinhle yini inkulumo oyikhuluma. Hayi ngijwayele ishosha lapha esontweni. Mhlawumbe nami ke nina. Mina ngithi nje ngikuphekele. Hawu ave ngangijabula phela ngeke ngidle ukudla okufresh okumnandi okumnandi. Hayi bo mamncane. Uzolimala, uzolimala sisi, uzolimala. Hayi bo. Hayi. Mfundisi. Ah khuleka mama Plus ngijwayele ishosha. Mhlawumbe uncinzwa yinapukeni. Ngijwayele lapha ebandleni lami. Amen. Inkulumo yakho ayiseyinhle. Wenza kakhulu, kakhulu. Manje sengifuna ukuthi ngisheshe ngifake ukuthi asabeni. Right, ngabathi behlekisa. Right, lona efunakala.